Begani kuchese kumholike nophiwa amahlangu yena-ke uJesu unathi umoyala
Usije sawubona manje ngibingelela uthi nje ukusondela kancane u5 minutes owodwa egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngeqiniso ngiyavuma uyinkosi yami. Ngeqiniso ngiyavuma
Jesu Kristu siyathandaza awusiyakubonga uNkulunkulu ophila ngomangalisayo in the name of Jesus. Sesiyezwini manje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mhlawumbe kuzo zonke izinto ebesimele kule ndawo ngiyabingelela abanye baphinda basijoyina kule ndawo egameni lenkosi uJesu. Ngiyuthumela ihle ngwagwamanda isibongo vela le edukasela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe egameni lika Jesu Kristu. Sesiyezwini manje kuyo yonke into ebingenziwa kule ndawo suke sikwenzela ukuthi siprepare inhliziyo yalona lowo ukuba azwe izwi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kuzofika isikhathi lapho insizwa intombi ziyowehla zenyuka zifune izwi kaNkulunkulu, kodwa kuyotholakala ukuthi alisekho, alisatholakala. Kodwa uNkulunkulu usenzela ukuthi asizukulwane nalesikhathi ukuthi lona lowo omileyo ezezophuza, lona lowo ezodlolayo, uNkulunkulu uyamema egameni likaJesu ngokomusa nanesineke sakhe. Nawe sesothandaza nje kancane besicela uNkulunkulu yashelela izwi kaNkulunkulu egameni likaJesu. Baba wethu namandla onke egameni likaJesu, awulibukhali Jehova ukudlula inkemba zonke ezinhlangothi zombili. Nkosi dabula amatanga abo izwi lakho namandla onke ezamadwala. Haleluya. Izwi lakho amahlathi, izwi lakho sisizibala uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Ungagadalwa lutho emhlabeni asekhona nguye uThixo wasekukhulunyiwe sempilo egameni likaJesu Kristu. Omphambi kwenu unduduzo wakunene ngokudabuka ngivela endaweni yaseFrayede Mondlo egameni likaJesu siwela umfolozi egameni likaJesu. Umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, wayenzela umusa impilo yami. Uma kukhona umuntu uma ngathiwa kuyamenyezelwa kuthi uba longama azofakaza ngomusa kaNkulunkulu, ngingawunumber 1 ngisukume ngoba ngiyawazi umusa kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Ngiyanibingelela-ke egameni likaJesu ngokukhulu ukuphuthuma ngizokwenzeka ikuzele izwi likaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu bese siyathandaza. uNkulunkulu kanye nathi, uNkulunkulu phakathi kwethu, uNkulunkulu ukule ndawo egameni likaJesu Kristu. Njengabantu abakholwayo egameni likaJesu ngizokhuluma nje kafushane izwi likaNkulunkulu bese siyathandaza. Yilo nalowo uma sesithandaza
kusakhulunywa izwi likaNkulunkulu abe nento ayithandazelayo enhliziyweni sizomthandazisa kuyona. Nanoma ngayini uNkulunkulu kulonyaka ukufisa unyaka ozoqala ukuthi akwenzele yona, sizothandaza. Ukhona uNkulunkulu phakathi kwethu egameni likaJesu. Ake ngiphinde futhi ngizoya ezwini likaNkulunkulu ngithi nanoma ngayini uNkulunkulu ofisa kwenzele yona egameni likaJesu unyaka uzoqala, ake uze uzothandaza kanye nathi. Uyithanda ngeke uzusho ukuthi uthandazelani, uzoza nje la phambili ebese uyisho ngenhliziyo sithandaza. Yini ngisho kanje? Ingoba uphakathi kwethu. Akwenzeki bantwana benkosi uNkulunkulu eze kubantu ngephutha. Lithi iBhayibheli uJesu uke wadlula kwenye indawo kuthiwa kwakuseSamariya. Ukudlula ufika wesifazane osephila impilo naye angayithandi. Umefika kulo wesifazane uthi wesifazane ubusazi yini isipho sikaNkulunkulu somusa? Lithi iBhayibheli wakuswelekile ukuba uJesu adabule kuleya ndawo. Ngamanye amazwi uJesu udlula nje eSamariya uphethelele wesifazane isipho sikaNkulunkulu somusa. Ngamanye amazwi eworkshop akwenzeki uNkulunkulu adabule ebantwini edlulela ize. Angazi bafowethu odadewethu ukuthi umuphi uNkulunkulu okhonzwayo kulesi sikhathi, kodwa uNkulunkulu engifunda ngaye akwenzeka afike ebantwini efikelize. Kunezinto namhlanje eziphakamisile ngaphezu kukaNkulunkulu kwangathi zinamandla kunalo uNkulunkulu esimkhonzayo. Kodwa namhlanje ngizothi awukuyibuka leyo nto ebese siyathandaza egameni likaJesu. Awuyibuka leyo nto. Kunezinto okuthiwa uyabona-ke uma esengena otshwaleni angeke sakwazi ukuphuma. Bemthatha umuntu bemuse ema-rehab abuye efana kuthi hhayi sashilo vele ngeke akwazi ukuphuma. Manje eziyiphakamisile ngaphezu kukaNkulunkulu wethu. Kodwa namhlanje sizothandaza egameni likaJesu. Kunezifo namhlanje ey'phatha abantu abadala kuthiwa uyabona-ke ubabona ekhaya njengoba nje sengene ushukela, hhayi isibaliwe iminyaka phila enayo. Kodwa uma ngilifunda liyasifundisa ukuthi uNkulunkulu iy'nsuku zomuntu uyayibala azi umuntu angephi kuzo. Kodwa namhlanje kunezifo siphila siyatatazela ukuthi hawu waze usazoshona ubani usaneminyaka nje emibala ephila ngenxa yesifo nazo. Kodwa namhlanje ngizosho ukuthi uNkulunkulu esize naye namhlanje eworkshop akwenzeki adlule kunezinto ebezinikela isihlalo zisahleli. Udiliza kwasana ungakadalwa emhlabeni ngase ngikhona ngikuye uThixo. Wase ikhulunyiwe yonke indaba yami, seyibekiwe yonke indlela yami. Ayakekho umuntu ongaguqula abaprofethayo. Ngiyacela uzongifundela egameni likaJesu Kristu. Ngiyawuthanda lo mhlabeleli uthi kungakadalwa lutho emhlabeni ngase ngikhona wawusukhona. uNkulunkulu uthe dala umuntu wamdala kuqala wamenza. Wase yakhuluma phezu komuntu wathi uyabona lo uyozalwa kwaZulu abe umageba.
umezalwa ekhula kaZulu ngifuna enze ukuthi nokuthi emhlabeni bese yadlula. Lithi iBhayibheli uDavide wakhonza icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe seyalala ubuthongo. Hallelujah. Umedala umuntu umdala bese banento ayikhulumayo. Kuhle komzali umethola ingane uthi nje qambe ibona bese nalo ingakafika emhlabeni ukuthi iwubani igama layo. Hallelujah. Ithi qambe ivele emhlabeni igama nje usena. Uma kuvusumuzi uyayiqamba athi lona uvusumuzi ngoba ngifuna avusumuzi wobaba mkhulu. Hallelujah. Amanye amazwi noNkulunkulu umedala umuntu umdala nje bese yakhuluma phezu kwakhe ukuthi uyabona lo njengoba ngimlethe emhlabeni kunezinto engimlethela zona. Oh yes, Jesus. Ebese yadabuka uNkulunkulu ezulwini ungabona ingane noma umuntu amdalile ehamba ngendlela angamdalelanga yona. Yeah. Kanjalo umzali ungabona ingane ebona uvusumuzi ukuthi nawe uvusumuzi ephila impilo eqedwa ama-drugs belithi mina uzoba uvusumuzi. Oh, Nkosi yami. Hallelujah. Nawe uvusumuzi nje belithi uzoshada angizalele ingane. Nawe uvusumuzi umuntu wesilisa ethanda abanye abantu besilisa. Oh, Nkosi yami. Adabuka umzali. Hey, kube kubuhlungu. Kanjalo ungabona abantu emhlabeni bephila impilo angabadalelanga yona uyadabuka. Hallelujah. Kungakadalwa lutho emhlabeni ngase ngikhona ngikuye uThixo. Yayise ikhululiwe yonke ingaba yami seyibekiwe yonke indlela yami ayakekho umuntu ongaguqula okwaprofethayo. Funda ncike Nkosi incwadi kaJeremiya chapter 2. Siyafunda sonke emabhayibhelini ethu incwadi kaJeremiya chapter 2. Ayakekho umuntu ongaguqula okwaprofethayo. Ukhona izwi elakhulunywa phezu kwempilo yami nawe la uSomandla esibumba emaphakathini. Funda ncane sizothandaza. Ilo nalowo ecabanga ukuthi le mpilo ayiphilayo ngabe iyamthokozisa yini umzali oNkulunkulu. Namhlanje kuthiwa si-celebrate usuku lokuzalwa kukaJesu. Yilo nalowo ebecabanga ukuthi ave kubuhlungu bafowethu eworkshop ukuthi umzali ezala ingane ebese yamemezela athi angizalanga lana ngabo lamathuba. Oh yes, Lord. Ave kubuhlungu kuNkulunkulu lithi iBhayibheli ngokwafika isikhathi lakho noNkulunkulu emdalile umuntu ebona uNkulunkulu enza ububi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayisola ukuba umuntu ebemdalile. Ngiyabingelela eworkshop egameni likaJesu. Hallelujah. Verse 21. Siyafunda emabhayibhelini ethu egameni likaJesu Kristu. Incwadi kaJeremiya. Sisahluko sesibili sizofunda khona uverse number 21. Bantwana bakwethu kunesihloko kanje esifundeka kanje kuchapter 2 egameni likaJesu. Ukuhlubuka kuka-Israyeli. Hallelujah. Israyeli isizwe sikaNkulunkulu. Isizwe uNkulunkulu ayesithanda. Lesi sizwe uNkulunkulu wayizuzela sona. Esibona sisebugqileni sigqilaze uFaro. Oh yes.
wathinteka lithi iBhayibheli uNkulunkulu esezulwini wathi Israyeli ngikuzile ukukhala kwakho ngisezulwini ngathinteka ngase ngiyehla Jesus. Israyeli isizwe sikaNkulunkulu uNkulunkulu ebesibuka esibona sigqilazekile siphila ngaphansi kokugqila Oh yes, Lord. wase ethumela uMoses ukuba siyokhululwa uma sikhululwa ebese esilungiselela indawo okwakuthiwa iKhenana la khona esiyotamasa khona Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. qhubeka ncane Lokho sithi ukuhlubuka kuka-Israyeli. lana-ke sithola uIsrayeli Yeah. uyahlubuka Hallelujah. uhlubuka umuntu oney'nseko ngaye Hey, Nkosi yami. Jesus. qhubeka Verse number 21. Mina ngakutshala umvino mubi. uthi uNkulunkulu nakhuluma no-Israyeli umthetho wakhona mina ngithema ngokutshala bewumvini nje omuhle Hallelujah. ngamanye amazwi ngutshale uthandeka kuhle komtshali noma kwefama itshala Oh, uma itshala isihlahla sikamango isuke itshala isihlahla ifisa ukuba sikhule sibe sihle siproduce ama-fruit umango yes. Oh. qhubeka ncane Mina ngakutshala umvino muhle. Imbewu elungileyo yodwa. Pho uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo kimi? wena ngithenga ukuletha emhlabeni ubuyimbewenhle Imbewu elungileyo. uthe ufika emhlabeni ubulungile Hey, Nkosi yami. nabantu ababekubona ukhula bebethi yaze yalunga ingane kaMasibanibani Oh. nabantu ababekubona emphakathini bebeyibuza ukuthi hawukazi kuloya muzi benza ngani iy'ngane sezahlupha kanje Hey, wena ngutshale umvino omuhle emehlwenami umvino muhle, umvino olungileyo. yini manje esikujikile Yini engikhumbulile? Hey, Nkosi yami. Glory to Jesus. uNkulunkulu lona ulila ngo-Israyeli Hey. uNkulunkulu ukhala ngo-Israyeli abantu laba bebafisela izinto ezinhle Hey, Nkosi yami. ngishilo ukuthi nomzali akaphatheki kahle uma ebona umvini wakhe ewuzalela izinto ey'ngcono uphenduka ujika uba yenye into Hey, Jesus. usuka emakhaya wena uze eThekwini uzozama impilo Awu, Nkosi yami, umvino muhle. waze eThekwini uthi uzotakula abazali namhlanje umhla ka-25 abayazi ngisho uyazi ikrosa yakho Awu, Nkosi yami. Uphenduke kanjani? uphenduke kanjani Hallelujah. Uphenduke kanjani ngoba igatsha elonakeleyo kimi? uNkulunkulu-ke bafowethu uma ebona abantu emhlabeni Yes. ube nesifiso sokuthi uma bephila impilo yokumdumisa Hey, bephila impilo yobungcwele hey, Nkosi yami. bephila impilo ethokozisa uNkulunkulu Oh, hallelujah. athi uNkulunkulu mesebuka ezulwini athi yazi lana lo muntu ophila lana ungifuzile mina Yes. namhlanje sandele uhlobo labantu lithi iBhayibheli uNkulunkulu membumba umuntu amanye amazwi kawakhuluma la besikhuluma ngawo wambumba ukuba menze abe umfanekiso wakhe Yes. ebese yawubisa umhlaba Oh, yes, Lord. ngamanye amazwi ethi ephile emhlabeni aphile ngathi uNkulunkulu aphile kugcweleni Hey, Nkosi yami. kodwa uNkulunkulu esezulwini ubuka igatsha noma ubuka umvini abawutshalile ukuba uzophila emhlabeni urepresent uNkulunkulu usuphile impilo Hey, Nkosi yami. Phenduke kanjani? funda futhi nceke uphinde levesi Verse number 21. yes Mina ngakutshala umvino muhle. mina uNkulunkulu angikaze ngakudala ngakwenza wawumbulali kodwa namhlanje umbulali Awu, Nkosi yami. Imbewu elungileyo yodwa.
imali. Hawu Jesu. Uphenduke kanjani ngoba igatsha elonakeleyo kimi? Umbuzo lona bafowethu workshop usesizothandaza egameni likaJesu. Nkosi Jesu. uNkulunkulu anawo uma ebona abantu abadalile emhlabeni. Namanje izulu lisakhala. Yes. Uma libona abantu bephila impilo uNkulunkulu angayazi. Bavumelane baze bavumelane nohulumeni. uNkulunkulu uma mdala umuntu amanye amazwi awakhuluma wathi zalalani nandi. Oh Jesu. Kodwa namhlanje sibona amantombazana amancane ehushula izisu. Oh yes Lord. Sibona abantu abasha abaphila kulesi sikhathi bekhipha ingane kodwa uNkulunkulu kunamazwi awakhuluma ukuthi lo mvini njengoba ngutshala nje uyokwanda ezweni ungidumise. Uphenduke kanjani? Umbuzo ezulwini bafowethu kumantombazana aseThekwini. Ukhule nje ekhaya wena uyintombazane enhle. Nkosi. Ubufundisekile kodwa namhlanje ubonakala emathaveni nabafana udansa ujika ushona phansi. Oh Yini ekuphendulile? uphenduke kanjani? Umbuzo lona ezulwini bafowethu egameni likaJesu gijima Nqebo. Sizofunda ivesi lokugcina bese siyathandaza. Bengithi angidlule nje lana Nkosi yami. egameni likaJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu umedala umuntu ubengamdalelanga wonke amanyala nencithakalo awenzayo emhlabeni. Bengamdalelanga ukuthi abantu namhlanje bezothi uJesu umlungu. Nkosi. Namhlanje uNkulunkulu uyamangala uma ebona abantu bemphika uqobo. Yes Lord. Uthi umpostoli Paul ngelinye ilanga yazi lo uNkulunkulu engimkhonzayo sihamba nje siphila sikuye. Yes. Simsebenzi wezandla zakhe. Hallelujah. Ngamanye amazwi njengoba sizohlukanisa unyanga sizongena omusha uNkulunkulu obesigcinile. Yes. Thank you Jesus. Kodwa uNkulunkulu uyadabuka ezulwini uma ebona abantu bethi hey ungasitsheli ngoNkulunkulu ayikho leyo nto. Yafika nabelungu ukuzosidukisa. Nkosi yami. Isililo sasezulwini. uNkulunkulu ebuka abantu bemjikela bukhoma. Nkosi yami. uNkulunkulu ebaletha emhlabeni ibona abantu namhlanje abathi ayikho lento yezulu uNkulunkulu uyasirobha ayikho lento. Ufuna singayi-enjoy ulife. Nkosi yami. Kunabantu namhlanje othuma abatshela ukuthi uNkulunkulu akayithandi le mpilo ayiphilayo athi hayi ayikho leyo ndaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu nje ufuna singayiphili singabe ubusha bethu. Jesu. uNkulunkulu bengamdalelanga lokho wena. Wena uzelanga lokho emhlabeni. Yingakho lithi iBhayibheli ilowo nalowo usazoma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu somusa. Ayilande ngalokhu akwenzile sisemzimbeni. Nkosi yami. Ngaba namazwi kuyomiwe kubuzakala ukuthi wemasibani ngakulethela ukuba ube umthakathi yini. Jesu. Kunemizi namhlanje evaliwe yaphela na iqedwe abantu besifazane abangenwe inhliziyo embi bangena ububi baqeda ngaleyo mizi. Nkosi yami. uNkulunkulu uyabuka esezulwini ngakudalela lokhu. Uphenduke kanjani? Funda ngenxa ivesi lokugcina 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 15. sofunda ivesi elinye kodwa baseKorinte bokuqala isahluko 15 verse number Chapter 1 verse 15. Sorry. sofunda isahluko sokuqala chapter number 1 verse 15 wakhona.
ufundeka kanje. Verse number 15. Ufundeka ngale ndlela. Funa kube khona othi nabhaphathiswa egameni lami. Verse number 16. Kodwa ngabhaphathisa nabendlu kaStefane, ngaphandle kwalokho angazanga ukuba ngabhaphathisa omunye. Thank you, Jesus. So, 1 Timothy chapter 15. Incwadi yaTimothi yokuqala, verse number 15. Chapter 1 verse 15. Chapter 1 verse 15. 1 Timothy. Ivesi ke bazalwane esizothandaza ngale egameni lika Jesu Kristu. Sengizokwehla phakathi kwenu egameni lika Jesu. 1 Timothy chapter 1 verse 15. Ufundeka ngale ndlela egameni likaJesu. Amen. Verse number 15 wakhona. Yes. Sokwana sakhona sithi uPawulu dumisa uNkulunkulu owamkhethela ukushumayela ivangeli. Verse number 15. Yes. Litholakele lelizwi. Yebo. Lifanele impela ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza ezweni ukusindisa izolo. Sizothandaza-ke phezu kwalamazwi, phezu kwayo yonke into engiyishilo, sizothandaza phezu kwanantizi. Funde nceku kakhulu sesithandaza egameni likaJesu. Likholekile lelizwi. Lifanele impela. Fanele ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza Jesu lo namhlanje esimdlela oJeru, lo namhlanje esimdlela oCustard, lo namhlanje simthengela ama-toes assorted. Oh, hallelujah. Kufanelekile ukwenza ncebo. Kufanelekile ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza ezweni ukusindisa uJesu lona oze emhlabeni akazelanga ukuthi nje sithenga ama-toes assorted. Yes, Lord. Akazelanga ukuthi sidanse sijabule nje. Oh, hallelujah. Kodwa wazela yini ncebo futhi? Wezela ukusindisa izolo. Wazela ukusindisa izolo. Hallelujah. Engingesikhulu kuso. Namhlanje-ke sizothandaza. Hallelujah. uNkulunkulu mabuka abantu baphila impilo engamthokozisi. Oh, yes, ubona Lord. izoni kuyena. Jesus. Wathinteka sezulwini. Oh, Nkosi yami. Athi umpostoli Phawuli wabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni wasifela. Wasifela. Ngamanye amazwi uthe uKristu Jesu noma uNkulunkulu ebuka ezulwini ebuka abantu bona bephila impilo engamthokozisi, akangasho ukuthi lenda ihambi yofa. Hey, Nkosi yami, Jesus. Akangasho ukuthi ayikhalela kusini ingane yami ihambi yofa. Oh, yes, Lord. Kodwa wanikela ngoKristu Jesu. Hey, Nkosi yami. Namhlanje sizomemezela uKristu Jesu. uNkulunkulu anikela ngaye ukubuyisa imbewu noma ukubuyisa bonke abantu ayibatshale beyibhewela namhlanje asebejikile. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Nkosi. Sesiyathandaza egameni likaJesu Kristu. Weza ezweni ukusindisa izolo. Weza ezweni ukusindisa. Uyabona ifama uma isihlahla singayenzi lento esiyifunayo iyasigenda isilahle. Yeah. Kanjalo nawo wonke umuntu ophila emhlabeni waze wafika isikhathi sakhe sokudlula emhlabeni, lithi iBhayibheli uyolahlwa. Oh, yes, Lord. Manje uKristu Jesu wazela ukusindisa izolo. Jesu weza ezweni ukusindisa izolo. Namhlanje sifakaza ukuthi sisindisiwe, hayi ukuthi leli gama elithi ngisindisiwe leyicwicwici noma labantu abazenza ngcono noma labantu abahlu
ubuka izinto zakubo noma imvelo yabo, kodwa labantu abasindiswa uNkulunkulu ezulwini ukuthi bengayi ekulahlweni. Nkosi yami, abantu abahlangane noJesu bathola insindiso. uJesu namhlanje simdlela ama-choice assorted. Nkosi yami. Wenzela mina nawe Ya. ukuthi singaye ekubhujiseni. Ya. uNkulunkulu ubesidalile siyimbeweka, Nkosi yami. sakhula emhlabeni, saphila impilo esiyisonayo ngayo phambi kukaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wathi yazi ngamthanda umuntu. Yingakho uDavide ngelinye ilanga uyibuza umbuzo uthi, kodwa uNkulunkulu uyini umuntu ukuba umlandele kangaka? Jesus, hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma phezu kwempilo yakho. Yes. Namhlanje azenzeki uphila impilo nawe ongayazi. Nkosi yami. Kodwa uJesu wehlela wena. Wehlela wena lithi iBhayibheli, uma umuntu efika kulo Jesu, oh my God, uba isidala esisha. Owakuqala uyadlula, uma kade uyintombazane yaziwa ukuthi isifebe sendawo iyashintsha ngenxa yokuthi umuntu ekuKristu Jesu. Nkosi yami, hallelujah. Waqala umfino omuhle. Uyimbewu elungileyo. Akukhathalile ukuthi namhlanje uyibhewephi, kodwa ngizukukulahla. Akukhathali namhlanje uyisindako, nangizukukulahla. Akukhathali namhlanje usubulala abantu abawu-5 bayakubuyela ngisho ebusuku bawulele ukuthola isale wena. Oh yes, Lord. Akuphinde leli vesi likholekile lelizwe lokushopha. Nkosi yami, likhonekile lelizwi. Yes. Ifanele impela ukwamukela ukuthi Yes. uJesu weza ezweni ukusindisa izolo. Kunabantu namhlanje lithi iBhayibheli uNkulunkulu akayekeli umuntu ayisoni ahambe emsulwa. Yes. Kunabantu namhlanje asebehambile uyana baze bayiqeda. Oh my God. Bethi bazama ukulungisa izinto kanti ulandelwa ububi abenzayo. Nkosi yami. Usekhohliwe wena ukuthi kunomphefumulo akayishula elakana. Namhlanje ulandelwa izinkinga, ugijima zonke iy'nyanga ey'khona eyi-2010 leli. Kodwa uMpostoli Pawuli Nkosi yami. likholekile lelizwi, Likhonekile lelizwi. lizele bonke abantu abasey'nkingeni. Yes. Hallelujah. Like nafika kuPeter ngelinye ilanga bedoba sezothandana. Oh yes, Jesus. Lithi iBhayibheli oPeter babedoba ofishi. Bane-experience yokuthi ofishi badoba kanjani. Yeah. Kanti lithi iBhayibheli ababambanga lutho. Nkosi yami. Kunabantu namhlanje workshop abazamile ukuyiphila impilo nge-experience yabo. Nkosi. Nangezinto ey'fundiswa iy'ngithabukhopho zalesi sikhathi kodwa bayahlulela. Oh Jesus. Kodwa lithi iBhayibheli kwafika uJesu, oPeter sebelahle ithemba. Sebephelelwa amandla. Namhlanje workshop ngizokhuluma nabantu abathi nalapha isibuzi ngisaqhubeka. Nkosi yami. Uthi nangu uJesu Nangu Jesu. wazela wena emhlabeni, Wazela wena wazela wena emhlabeni. Wazela wena emhlabeni. uJesu wazela wena emhlabeni. Wazela wena emhlabeni. Hayi ukuthi wadalela ukuhlupheka, wena akekho umuntu owadalela ukuhlupheka. Oh yes, Lord Jesus. Njengoba sengishilo ukuthi kunazinto uNkulunkulu ayikhuluma empilweni yakho. Zihamba zahamba zatshontsha ukuthi wena uhlangane walahlekelana noNkulunkulu. Waphilela impilo wakhonza abanye oNkulunkulu. Kodwa sizile ukuzokulahla. Sizomemezela, funda ngeke
bafowethu. Hlangana nowesifazane obanjwe eqotsheni ebanjwe phika. Thibhebheli babafuna ukumbulala bemkhande ngamatshe. Kodwa uJesu uthi mina sifazane angulahle. Ngoba ngazela wena. Mina Jesu ngeke ngisho ukuthi ngiphu 5,000 noma hlaba inkomo ukuze izinto zilunga. Awunayo nje imali yokuthenga inkomo. Awunayo nje imali yokuthenga imbuzi. Ngizosho kanjani ukuthi uthenga imbuzi ngoba mina ngulahle. Ngizela wena. Bafowethu lo Jesu simemezelayo. Sathola ukuphumula. Sasifakile nathi intamo sithi siyayiqinisa ukuthi abantu bengasileli. Wathi Jesu khululeka. Mina ngazela wena akekho ozokuthinta. Namhlanje ayikho ngisho yodinyanga esiyesabayo hayi noma sinamandla kodwa siyalasitshela ukuthi funda ngabo. Nikholekile lelizwi ukuthi Jesu wazela thina ukuthi ebusuku silale sibe nokuphumula. Namhlanje abantu balala nje abanako ukuphumula. Bayasaba basalela uvalweni. Abanye bahlezi eThekwini basaba ngisho ukuphindela emakhaya ngoba babona ukuthi bazonoya emakhaya. Kodwa likholekile lelizwi siyathandaza. Lithi Davide ngelinye ilanga manga uJehova mphefumulo wami. Nakho konke ngaphakathi kimi mangidumisi umthumselane noDavide. Ukuthi ngithenge ithi ngiyabheka ngabona ukuthi usizo lami luvela kuyena owezile ithile emhlaba. Usizo lami wabafowethu alivele ebantwini. Namhlanje ngicela ukutshela into engingatshelwanga yona ekhaya ngikhula ukuthi usizo alivele ebantwini abahambayo. Alivele enyangeni lezo ey'khiphela imali. Kodwa owenzile izulu nomhlaba. Uthi Davide welapha zonke izifo zami. Kunezifo odokotela ezibahlilayo ukuzelapha. Ubufakazi bokuthi usizo lomuntu luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Asithandaze ngenkosi egameni likaJesu Kristu. Sondelana egameni likaJesu Kristu. Inkosi yaphezulu. Inkosi ephakeme akekho njengawe. Haleluya. uNkulunkulu ebesizomemezela kule ndawo akawona umdlalo. Ungaboni nje inkonzo namabandla sezaphenduka umdlalo. Akawona umdlalo. Akawona umdlalo. Akawona umdlalo loNkulunkulu bafowethu. Akawona umdlalo. Uyena odalile amazulu, uyena odalile umhlaba, uyena omisa ulwandle, uyena omisa ilanga. Akayena umdlalo. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu Kristu. Ngikholwe-ke nanoma yini okuyithandazela uzoyenza. Uzoba ubufakazi ukuthi uNkulunkulu akawona umdlalo. Lento obunayo enhlizweni uzobona yenzeka. Izoba ubufakazi ukuthi ngempela izwi likaNkulunkulu likholekile. Siyabonga kakhulu kuyo yonke indlela ebesilalela egameni likaJesu Kristu. Impela uNkulunkulu uyasizana. Impela uNkulunkulu unomusa. Uma sonke singagijimela kuye, siyeke yonke lento esigijimela kuyo masineyinkinga, size kuyena. Ila siyothola khona ukukhululeka singabantu emhlabeni. Ila siyothola khona impilo efree. Uma ufuna impilo efree, impilo yokwethemba uNkulunkulu. Ungezwa ngabantu bethi uNkulunkulu uyalekelelwa. Ungezwa ngabantu bethi nabefuna
abafundisi ezathi omunye hayi labefundisi bayanyonyoba ebusuku befune beyolekelela. Mina ngazi uNkulunkulu ongalekelelwa. Ngathi uma ngilikhonza uNkulunkulu kwathiwa ekhaya mfana wami usuyilandela igalekiso ngeke uphumelele ngoba uyiluthe empilweni. Ngiyakuthanda lobu bufakazi ngoba namhlanje ekhaya bamangele ukuthi hawu besiphilandela isiqalekiso nje. Babangaza iloNkulunkulu engihamba naye ovula iminyango athi ku-Revelation mina ngivula iminyango angabi bikho ivalayo. Babangaza iloNkulunkulu. So ngazi uNkulunkulu sizomemezela ngesikubonile, sizofakaza ngesikubonile ukuthi uNkulunkulu wasenza wasidala. Kumele siphile sethembe yena emhlabeni, sikholwa uyena, izinto zethu zobalula. Bhekani kuJesu engumholi ke nophiwa Piwama Tamuye Yage Say
worship team no-keyboard player. Hawu, egameni likaJesu siyabonga kakhulu. Ngizovala nje egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ngomthandazo.